Yizo lezi thombe eziqoqwe endaweni yesigameko eyinsukwini eziyisithupha ezidlule. Le ndawo isavaliwe ngamaphoyisa, ngisho nezisebenzi zehhotela azivunyelwe ukusondela lapha. Uphenyo luzogxila kakhulu kulo leli hhotela. Abaphenyi bafuna ukuvakashela isitezi sama-22 negumbi umthethwa achitha kulo imizuzu yakhe yokugcina. Leli gumbi lizobe libukeka njengaleli. Unkosikazi kaMthethwa utshele iNewsroom Africa ukuthi amaphoyisa aseFrance athi umbhede wakuleli gumbi wawubukeka ungathintwanga sidalo. Kuyavunywa-ke nokuthi uMthethwa waphoqa leli fastela lavuleka. Kungenzeka-ke nokuthi wasebenzisa isikelo esitholwe kuleli gumbi ngamaphoyisa aseFrance. Lamaphoyisa abukeze umfanekiso we-CCTV wehhotela awangabuthola ubufakazi bokuthi ukhona owalandela uMthethwa ehhotela. Ukuthi-ke leli gumbi labekiswa nini, usibali kaMthethwa uDokotela uSifiso Buthelezi utshele iNewsroom Africa ukuthi leli gumbi laqala labekiswa ngomhla zi-15 kuMandulo, kanti uMthethwa yena wayehlele ukulala ubusuku obubili ngomhla zi-27 no-28 kuMandulo. Igama likaMthethwa lavela ekhomishaneni kaMadlanga ngomhla zi-19 kuMandulo. Manje-ke uma kuwukuthi wabekisa igumbi ngomhla ka-15, wayengeke azi ukuthi usolwa ngokuxambukela ekusebenzeni kwamaphoyisa ngesikhathi esengungqongqoshe. We came to the conclusion, this is a non-issue, right? If we are called, let the commission be your guest, you can always go there and put your position. Umndeni nezisebenzi zendlu yenxusa lakuleli eFrance Paris zithi emasontweni ngaphambi kokudlula emhlabeni kaMthethwa wayengabonisi izinkomba zokhwantalala. Eyinsukwini nje ngaphambi kokunyamalala kwakhe mhla zi-19 kuMandulo, uMthethwa wabe eyingxenye yamanxusa eMonaco, lapho-ke ahlinzeka khona uPrince Albert imqingo yobunxusa bakhe. Nokuwuhambo-ke unkosikazi wakhe athi balithokozela kakhulu. Emva kwalokho ngosuku lwamagugu kuleli, wabonakala edansa nezingane zaseFrance embungazweni walolo suku.